Siyanamukela lonke ku-Cobb Entertainment. Siyabonga ngakuklikha kule ividiyo. Size le ndaba ezihlabusayo futhi namuhla. So, new evidence completely destroys Gininda's testimony. Okusho ukuthi ubufakazi obutsha buyaphambanisa i-testimony elanikezwa nguGininda. Umbuso manje unikeza incazelo eningi ilizwe yokwethulwa okuphuzileyo ukuphuza ubufakazi bezithombe lozo ukubeka lokhu kunani elikhulu lezithombe amafayela anguphezu kuka-6,000 kanye nesikhathi esiningi esidingekayo ukuze kuhlolwe zona. Bathi lezi zithombe ezithile ezifanele zatholakala kuphela ngesikhathi sokuphumula kwezinyanga ezine lapho belungiselela imibuzo ephambanayo. Lokhu kusikelela ukuthi ubufakazi babungatholakali ngempela noma bungahlonzwa ngesikhathi uBrigadier enika ubufakazi bakhe bokuqala. Lokhu kuzithelela okuguqukayo okuveza okungaphambanisi endabeni yombuso. Ngaphambili izincazelo zombuso zobufakazi obubambezekileyo mayelana nezinyo legolide zazibonakala zigxile ezintweni ezibalulekileyo zokuqala zophenyo. Manje ukugcizelela kutshintshela enkingeni yokusebenza yokucubungula inani elikhulu ledatha. Lokhu kuphakamisa imibuzo mayelana nokukhuthala kokuqala kombuso ekulungiseleleni icala leli. Uma ubufakazi obabubalulekile bokuhlonzwa babukhona kubo kusukela ekuqaleni, ukwehluleka kwabo ukubuhlonza nokubethula ngoBrigadier Gininda ngesikhathi efakaza kubonisa ukunganakwa okukhulu noma isinqumo esinamasu esidinga manje ukuzikhethelela okuningi ilizwe ngemuva kokwenzakala.